Inquza yakho wedwa la eSouth Africa phana konakala izinto. Ngizojwayela kabi ngizoyivala manje lento mina ngutshele la. Uma ucabanga ukuthi ngiyadlala ngangisukele kwaNongoma ngizodlala la. Ngisuke kune information yonke mina mangiza kumuntu. Maphoyisa lo siso kokuqala wayishadisa into yokuqala isicela nisiphenyele yona kwa Home Affairs ukuthi washada kanjani okokuqala lo. Okwesibili sicela sesicele ama statements akhe aka 6 months. Ukuthi le mali ayenza la iyapi yenzani. Sifuna business account, sifuna account yendoda yakhe. Sicela 6 months statement yaleli business, 6 months statement yendoda yakhe. Okwesithathu sicela ukuthi usese alungise indaba yabasebenzi abasebenza la kungaxoshwa ngisho yedwa. Kodwa kulungisa indaba yabantu abamsebenzelayo. Uma ibusiness lenza imali ethile, istaff complement siba yizinga elithile. So sicela ukuthi ungaqasha abantu bese ubaholela imali uzobaxoxela ezinye izinto ngoba i-staff complement is determined by the income of the business. So ningalokhu nisikhulumela umbhedo nibona ngoba siphathe induku nicabanga ukuthi asazi. So sicela ukuthi usihloniphe, akekho umuntu esimshaya, sikushaye wena ngifuna ukuthi into umbolile ngikuvikela udadewenu esethu kuthela. Asifuni ukuthi uphazamiseke but sifuna ukuthi uhambisane nathi. Uma dadewethu konke lokho esikucelayo kungeke kuze kwenzeke. Ungalokhu sichithele isikhathi. Valani lento. Ukhohlwe indaba kamasipala yabo le permit ongikhombisa ngamasipala